Yo, Mzansi, it's going crazy, it's going bananas. It's your boy. You can call me King Ginger. You can call me Pastor King Ginger. You can call me umlomo ngathethimanga bafethu ngoba mangifika ngenza show ukuthi izinto ziyenzeka. Guys, it's going down, it's going bananas. It's about that time. This is King Ginger TV. Angisakufuni. We break up. Makuthi khona umuntu ojola naye and awusamfuni. Wozani nizohlukana. Wozani la kwi show ngizonisiza mina ukuthi nihlukane. Iphele into yenu kungabi bikho nanokusabisana ngoba osabisa omunye ngizobuye futhi ngiyofika kuye njengephupho elibi. uKing Ginger lo ntwana seKing Indlovu ngenze kumele ngikwenze ngihlukanisa abantu ekungafanele ngabe basathandana namanje. Mawusuhlala kakhulu kwi relationship yakho usumthande kwaze kweqa lo muntu hlukanani manje. Wozani kwiKing Ginger angisakufuni ungitshela ukuthi wenzakalani simlande umgabhe umshiye. Pick up. Awuthi ke ngiqale ngishone khona ngiyohlukanisa abantu. Take me to the car. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Got some demand, you mabuyu, bampolunu class. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. Hey! What made you go to Call me lollipop. Call me lollipop. King Ginger baba wami, it's going crazy, it's going bananas. It's crazy bafethu. Kunabantu obona ukuthi umuntu ukhathele, uqilazile le relationship. Fucked up, uzwile. And usefuna ukumshiya umuntu wakhe. Nginosithoko namhlanje. And uthi kumina King Ginger ngicela nje usizo lakho, cela ukuhlukana nale ndoda sengi right. Sithoko ngicela uze ngapha usichazele. Oh Nkosi, unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ubani igama sisi? Igama lami uSithoko. uSithoko. Sithoko usibizile uthi kwenzakalani? Okay, udaba lami lukanje. Kunomfana engifuna ukuhlukana naye. Okay. Sithandene nje for 2 years. But ngidiscover ukuthi unamanga. Ngaphandle kwamanga ngifind out ukuthi unengane. Ngaphandle kwengane ngifind out ukuthi uyangichithela. Yes sekuningi kulo 2 years kuningi kakhulu. And ubekezela sister. Ngibekezele nje it's enough angisamfuni. So tell me, how did you find out? Hey, yes mosu lento yokuthi ube umsesho ozimele. Ngithi ngibheke independent. Eish. Ngithi ngibheke ifoni yakhe, ngithola ukuthi uyakhuluma nosisi wakhe, bakhuluma mayelana nodaba lwengane, ungathi ingane kumele ayihlawule into enjengaleyo. And ngifind out nokuthi umama wengane basathandana naye. Ngafind out ke nokuthi ukurelationship nebest friend yami. Awu lo mfana ushuthele mfanele nanhle uyisifebe sendoda. Ngasho kanjalo King Ginger and vele sengidecidile nje angisamfuni empilweni yami akachubeke nezinto zakhe nami ngizochubeka nezinto zami. Manje wena ubusubekezele sonke lesikhathi for why? Okay kahle ngiyamthanda vele but ke sengidecidile ukuthi no I have to choose a mental health yami ngihlukane nje nokuthi ngizoba ngihlala ngine stress ngihlezi ngiqabanga nje nomfana ongangiqabangeli yena. So yini into ofuna ukumtshela yona emefika la? Into engizomtshela yona ukuthi ngicela sihlukane ngepeace mina angisamfuna akachubeka nezinto zakhe nese ngechubeka nami nempilo. Angeke ushintshe sisumqondo ngoba uthi usamthanda. Angeke ngisawushintsha nje sengidecidile ngizohila ezesikhathi sisahamba. Emethi uzophenduka? Awu, angeke asephenduka. Ingane yena uzoyenza kanjani? Ngoba phela sengithole ukuthi unengane wathi ufuna enye ingane futhi akusiyona lena kuphela. U2 years wonke mina ngazi ukuthi umuntu unengane. Le kamngani wakho lena uyifound out kanjani and uthini umngani wakho mawumbuza ngayo? Umngani wami ngithe mengimbuza wangitshela ukuthi unezizathu sekuthi asuke kumina yekuyena. Ayikho ke into engingayenza ke. Awunamngani unehlazo. Hayi, khohlwa ngabangani. Welcome. Asifonela uBoyeza. Yeah. Once umtshele kwezikabhoqa indaba zakhe. Siswam awuthi simfonele. Ubani onje igama lendoda? uTimothy. uTimothy. Hello. Hola. Hello. Sure. Yebo, uyangizwa? Ya, ngiyakuzwa. Yebo, ngikhuluma noTimothy.
Yebo, ukhuluma nesimo senu ubani? Ya uking ginger lo. Sila epaki sesikulindile nentombi yakho woza usithoko. Ya, ngisendleleni. Woza. So, Indoda kusebenza usebenza kuphi construction yini kwanomsindo nje kwaqhuma ama grinder la khona. Isebenza khona ngempela vele. Umuntu Uyasebenza yena vele. no. So sisama samfuni vele. When usuyitholile nendoda. No, ngisakayithola kwamanje, but maybe ngizoyithola. And okwamanje ngisengekho ready nje ukuba ku relationship. Yazi nje le trauma ngidibane nayo le, hayi. Ikulimazile. Ingilimazile kakhulu. Yazi uthanda umuntu uyitshele nje ngaye nje. Kube uyena nje. Thola ukuthi yena udlala ngawe akazimisele nje sidalo. Ngiyakuzwa. Alright, hayi asimsondeze ubhuti azositshela kahle ukuthi kwenzakalani. Wosanayi welcome. Aw, leyo ndoda kumele ibuyele emsebenzini. Uza ngapha nkalakatha. Awu, khamba kanjani Timothy? Awu khamba kahle. Yaphila futhi? Ha, kuyaphileka. Sure futhi. Usisi uyamazi? Ya usisi ngiyamazi. Wena nayini yini? Hayi intombi yakho. Ntombi yakho. Ya uyasitshela futhi the way akuthanda ngakhona, another way umphethe kahle ngakhona, unongathini oyithandayo ngaye? Angithanda yonke into ngayo. Uthanda yonke into. Yeah. Sister. Sister kunento afuna ukukutshela yona ne? Cela umtshele. Yazi no Timothy. Into kade ngifisa ukutshela yona. Into engibizele yona lapha. Ukuthi ngikutshele ukuthi ngicela sihlukane. Angisakufuni. Yeah. Into eyenza ukuthi ngisho leyo nto ukuthi uyangishithela. 1 Ngithola ukuthi ungishithela nomngani wami. 2 Mina? baba sabalo urelax sabalo. And sengithola ukuthi wena unengane. 3 Yabo lezi zinto engizibalile lezi. Uyithola lapho lento le? Angisakhona. Iyamanga yini yonke le nto? Hayi amanga. Uqonda ukuthini muthi amanga? Awunangane wena? Hayi akunangane. Okwesi4 akubalile. Uthe wena uyaphuza umuye emsebenzini. Hawu. Yonke indoda iyaphuza musi. Emsebenzini? Hawu. Emsebenzini? Ufuna bakubone emsebenzini wakho ukuthi uyaphuza. Maye wena mfethu into ukuthi maye vele ungayisho yini? Ayikho enye into bengingayenza. Uzamile ukukhuluma nawe mfethu akukhulumeki nawe. Wonke ngitshelanga mfethu. Uyakutshela manje. Uzamile mfethu ukukhuluma nawe. Yeah. Accept nje mfethu ingane ayisakufuni wena qhubeka mfethu nalento oyenzayo. Uyenzelani lento oyenzayo ukuthi ujole nomngani wakhe ubuthandana naye? Ejo wena uthola kanjani into le? Ngibonile efonini yakho. Enona unokubiza ngothi into engicikayo. Wena usuthi wena. Ukuthi make sure ukuthi ngenzeka isilimi. Hayi khuleka akekho loyo. Hayi khuleka ukhona ehe. Azamanga lento le. Ayikho into engamanga. Awuthami. Ayikhulumele lithi ngidedele. Sando samazamanga serious lento le. Awu khamba. Amanga. Keep ifoni yakho sibheke ukuthi ayikho into engikhuluma ngayo. Why manje kumele ngize ngivoze? Keep ifoni yakho. Sengimele ngiveze ifoni manje. Wena awuthami uyamthanda umamazi. Ngiyamthanda. Pho waye wangamtshela iqiniso ukuthi unengane. Jamani baby nginengane. Wena uyamthanda umamazi. Pho waye ubungamtshela iqiniso ukuthi usuthanda umngani wakhe. Umngani wakho ngimthanda bekuyiphutha nje. Nisebenzisile at least icondom. Yeah, yapamuka. Shuthe bayalala yapamuka. Amara Uyabona ke. Yabo le uyenza manje ne? Yiphi? Lo uyenza manje. Angeke uzokhipha ama secret kanje khona la. Lenyenza manje ukuthi angisakufuni. Yes. Ayikho. Maye mina njengoba ngikufuna. Hawu. Ukuthi uyangifuna akusenkingi. Mina angisakufuni. And sengidecide chubeka nempilo yakho nami ngizochubeka nempilo. Awungazongihlanyela wena imali ezami. Imali ezami. Ini? Wena after everything kwenzela yona. Wena ubungamudle lo mntwana. Ubungamudle. Hayi lapho nalapho. Lapho nalapho. Yeah. Nawe ke sex yakhe. And futhi mamela la wena bongiropa wena. Bekuropa ngani? Yeah, wena bongiropa. Ngani? Ngirope ngani? Ngosu bongipha nje gayi1 ngeviki wena. Ubuhlezi ukhathele nje. Azini. Ngifuna imali yami. Imali yakho? Ngifuna imali yami otherwise ngizovula icase ngizobona ukuthi ngenzani ngawe. Iyiphi le mali oyifunayo? Ngifuna imali yami. Iyiphi le mali oyifunayo? Ugcine ngemali kabantu. Akunandaba lokho usugugile umchino uchache phela mangabe kunjani. Ugugile. Uzokushanga empama. Wena hey. Hlala phansi wena. Hlala phansi. Kwenzeni? Ngabe sifikanga lapha. Akuyekeleni. Wena akuyekeleni. Awuthami. Awuthami uzela ukuzona la. Ngaba sikho. Ejo.
Ngizokukhahlela yes. Umkhahlelelani? Ufuna ukubonani wena? Sekuphelile Mtshele nawe sifike. Khipha zonke impahla zamanje. Khipha zonke le Nawe buyisa yonke isex yakho. Zonke. Yonke isex. ungilale for 2 years 2 years. Ungenapho wena Wena ukhulumani? Impahla zakhe iqeda kwenzani? Ngimbhebha ngiwana ngimbhebha nawo lo. Nayi impahla zakho igqoka yi1 imali yakho idla yi1 akayidli nami. Yabona wena ne? Ya. Wena ngizokudubula. Nini? Wena Nini? ngizokudubula. Usithathaphi isibhamu? Uqhwasha ka wena. Ngifuna ukubona ke abantu abasabesa ngidubula ukuthi ngibenzani. Sisiwami hamba ebhasini. Ngifuna ebhasini. Enye nenye soyiqeda ebhasini hamba ebhasini. Ngifuna ushaye lo. Ngifuna umshilo. Ungathi wena enganeni wena. Wena indaba wena uthukele engane le. Wena. Wena Wena ufuna imali yami wena. Ngazohlanya wena la. Wena ngifuna nje imali yami. Wena. Wena. Ngumlahlelele emgodini lo. Wena stop. Wabunamandla wena. Stop. Bloody bastard. Bloody nonsense. And mfana wami ungafuni kube yimi engidala phezulu. Check. Kha. King Ginger Cream Dala Cream ningangizami bafethu. Futhi ungazami ukuthreatenisha umuntu engihamba naye kule show ngoba ngikubonisa ukuchithela ama popcorn akugayiwe mina. Kamera King Ginger Cream Dala Cream umlomo ungathethe mama. Ngiqhumisa neimpama welcome. Ya enye. Ya mphinde. Shaya welcome. Ya. Check. Ya. Cela ukuphayizela ba mina. Ngotshela welcome uphinde gqoke futhi. How? Bloody shit. Hey, nay phone yakhe le engasebenzi. Ngizoyidla mfana wami. Ngiyayidla. Take me home. Hey yo, boom! Your boy King Ginger Cream Dala Cream. But manje umabuyo bambolungu fast. Welcome to Antisaki Food. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. My sister, what made you go to inkinga usekhathele yisena